Akekho umuntu onamandla phezu komphefumulo womunye umuntu. Akekho umuntu onamandla phezu komphefumulo. Kuthiwa ngamanginazise lokho. Njengale ndaba yokuthi abantu abaningi they have this notion of belief yokuthi banamandla okuthwebula umuntu enza umuntu asebenzele yena. Mangabe umuntu usebenzela umbuso wobumnyama, usebenzela umbuso kaSathane, loyo Sathane uyabenefitha ngokubona wena wenza alokho akakuthuma ukuthi kwenze. So indaba yokuthwebula wena njengoba ubona ukuthi okay hayi nangu usibanibani ngimbulele ngiyambona ethi shwazila emzini wami uyangisebenzela ungenzela ini, that is not umphefumulo waloyo muntu loyo. Kahle kahle inkosi ethi fanele nazi ukuthi umbuso wobumnyama deals with manipulation. Umbuso kaSathane udila with manipulation. Uyanazi futhi uyanibona njengabantu ukuthi ni hungry for power, ni hungry for amandla, nifuna ukuvunywa kuthiwe ninamandla kunithwale lokho kunibuse. Yingakho unidlala into thinking ukuthi wena unamandla phezu komphefumulo womuntu, kanti cha akunjalo. Akekho umuntu onamandla phezu komphefumulo womuntu. Mangabe uthi wena uzothwebula umuntu noma ubona umuntu uthi ufuna ukumthwebula ngoba usebenzela lo moya osebenzelayo, uzokubonisa ukuthi vele what you did was a success ngoba nangu umuntu kuyena loyo mphathi wakho noma loyo moya osebenzelayo. It's a reward ukuthi akutshengise izinto, akubonise ngathi izinto noma akubonise ukuthi ngathi izinto ziziyenzekile noma ziyasebenza. Wena mawuzowenza athi kusho uzokurewarda. We have to remember ukuthi uSathane waye ingelosi kaNkuluNkulu ephanayo ibusiso, okuyingakho nawe ekuphi ibusiso kangaka. Kahle kahle usuke kusebenzisa ukuthi wena sebenzela yena, bulala abantu la emhlabeni, uyitshela ukuthi bayigqila zakho sebeyipoki zakho, ebese yena uzokurewarda ngoba usebenzela yena, ngoba wena uyinceku yakhe. So uzokuphi ibusiso ezoshabalala nakhona in due time, ngoba siyazi ukuthi into yobumnyama noma isibusiso sobumnyama siyafana nesiqalekiso, akusisona isibusiso, yinto yesikhashana enama consequences amade affecta even the following generation yenzalo yakho. So namhlanje ngithi mangidlulise noma ngikhanyise ngicacise ukuthi indaba yokuthwebula kwabantu ayikho. Akekho umuntu onamandla phezu komphefumulo womuntu. Kwamina if I was to die namhlanje kufika ukhokhovula wenyanga athi uzongikhanda uzongenza, umphefumulo wami nje mawusushiya umzimba wami, umzimba ususele njengewolo elishalo eli-empty, uzongena umoya, uzofika umoya ongcolile omdaka ofuna ithuba lokuthi azodlala ngabantu, azonakekelwa, azofezekisa intando yakhe naye la emhlabeni. Uzongena emzimbeni wami mina sengingekho, wena uzoyitshela ukuthi hayi ke ngimbambile ukhona nangani. Cha, ilokuthumile lo moya wobumnyama who is busy manipulating you. So all along konke lokho bekwenzeka noma okwenzakalayo sekuze kwazi inkolo, abanye they know it because bayakubona banamandla, bayazazi ukuthi banamandla. Uyababona abantu akababulalile nabo endlini ekamereni akabavalele kule imphefumulo yabo, uyayibona, uyajabula, uyayikhukhumeza ukuthi usemandleni noma unamandla. Just know ukuthi moya engcwele uthi namhlanje akukho konke lokho. You are just a slave of umoya omnyama omdaka. Uyisigqila sika Sathane. uSathane waphoswa walahlwa emhlabeni ukuthi ngoba wayesedelele ezulwini esengahambisani nemiyalelo kaNkuluNkulu. uNkulunkulu ukuphila okuyingakho engambulalanga uSathane, wakhetha ukuthi akamsuse eduze kwakhe. Maye emsuse eduze kwakhe emletha la emhlabeni, uSathane wathatha i-creation kaNkuluNkulu wathi uzomosha ke yona okuyintandokazi yakhe, okuwumhlaba, okuwabantu, okuyingakho namhlanje umhlaba uphenduka isihogo. Uthuma abantu ukuthi abamsebenzele, hamba uyobulala usibanibani ebese uzokusebenzela ekulethela imali. Uhambe wena umbulale, kuyena lokho kuyayithokozisa inhliziyo yakhe ngoba ufezekisa inhloso zakhe zokuqhubeka ukwenza ububi. Ebese yena
eyakubusisa noma eyakupha ukuthi ngoba usumbulela ubani, ngoba usulichithile igazi likabani, ngizokunikeza lokho to show i-commitment yakho wena sigqila somoya womnyama kuyo uSathane. Uhambile wayobulala, so yena uSathane uzokurewarda noma kukhona akazokunikeza kona okuzokujabulisa, okuzokwenza ubone ukuthi hayi ngempela uyisigqila sami lo muntu engiqeda kumbulala. Kanti akukho njalo, wena ubhizi uyona ungazi. Well, namhlanje usuyazi. Fanele kube yinto abantu abayaziyo ukuthi akekho umuntu onamandla phezu komphefumulo womuntu. Ayikho indaba yokuthwetshulwa. Abantu abafile, abashona rather ngathi abafile, bashonile bahamba, imphefumulo yabo ayikho. No one has imphefumulo yabantu la ezandleni zakhe. Yimimoya leyo kaSathane egqilaza wena, edlala ngawe ukuthi wena uqhubeke lokhu usebenzela yena. We have to differentiate between umoya wokukhanya nomoya wobumnyama. There's no in between. And iningi lenu lisebenzela imoya yobumnyama, nazi abanye ningazi. So ilokho esithi makukhanyiswe namhlanje abantu bakwazi. Awunawo amandla wena phezu komphefumulo womunye umuntu. Akusibona abantu labo, akusiyona umamncane wakho lo mvalele lapha ekamereni oyisigqila sakho, cha. Ngoba wenze intando kaSathane okuNkulunkulu wakho, uzokubusisa ngoba uyi-agent yakhe nje. Uzokubusisa ngoba uyisigqila sakhe nje ukuthi uqhubeke umsebenzele, ukhoze ihavoc, uxovizwe, ubulale, ulethe ukukhala, ulethe inhlupheko, ulethe usizi kubantu nasemhlabeni. So vele you are bound to be rewarded. That is why ukholelwa kangaka kulokho okholelwa kukona, ingoba kuyakusebenzela but okwesikhashana, but kwakukusebenzele manje ke knowing ukuthi you are being manipulated. Awunawo amandla phezu kwemphefumulo yabantu, awunawo amandla phezu kwemphefumulo yabantu. You can do le process othi uyayenza, uthi uthwebula umuntu uthi nje lo sowumbambile umphefumulo wakhe. No, awubambanga yena, kusuke kungasiyena. Lo moya udlala ngawe. Kahle isekuyisikhathi sokuthi nikhulule noma nithi maniqhubeka nezinto enizenzayo nibe nazi ukuthi kodwa kusalayo awuthwebula umuntu, wena nje usebenzela uSathane, wenza izinto zobumnyama, ebese yena eyathokoza, ebese eyakurewarda ngezibusiso ezingalasti. Okugcineni futhi lokho okwenza ube umuntu ongcolile osebenzela ubumnyama. Amen.